Good afternoon, sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila bafethu. Mfoka Mkhonzo nibingelelayo. Namhlanje kuyi Monday 2 March 2026. Siyabonga sithembe niyaphila. Ake ngamukela ama new subscribers to this channel, ngamukela nama new followers to this channel. Ngiyanibonga kakhulu guys. Siyanamukela. Nabanga subscribe ngiyabancenca bathini? Ngiyabancenca. Ngiyababheka. I'm begging them. Please abanga subscribe to this channel ku YouTube. Please guys, please do subscribe ku YouTube and please follow this channel ku TikTok. Ngiyanibonga guys. Thank you so much. Ngibinde ngibonga nalabo abakhomentayo nalabo abareactayo kuma video wami. Ngiyanibonga kakhulu. Yes, kule video lena ngizokhuluma nge-MK Party in Mpumalanga kafishane nje briefly. I-MK Party in Mpumalanga njengoba sazi ukuthi iholwa usihlalo wayo noma uchairperson umama Obusiwe Mkhwebane. Ibihoste i-workshop kule mpela sonto esisuka kuyo lapha eSteve Tshwete eMpumalanga. Lapho ke iMK Party ibiholwa uyimama Mkhwebane. Kuye kwavela ke laphana ukuthi iMK Party inomholi omusha ozo leader i-campaign yama elections eMpumalanga. Loyo obizwa nge-elections manager waseMpumalanga, ubaba uJohan Machiyane. Uye ke laphana ozohola yonke into nje ethinta ama elections eMpumalanga. He's newly appointed. So kule workshop ke kuningi abebefundiswa kona labo abangabaholi be-MK Party eyifundeni ezahlukahlukene nakuma regions aseMpumalanga njengoba beqeqeshwa benikezwa ama guidelines noma iqondiso zokuthi ukhetho olizayo luzohamba kanjani. Ama elections azayo iMK Party izobe iwalungiselele kanjani and everything. So silindele nje ukuthi uma sub regions wethu eMpumalanga sizothola i-information ne-feedback evela lapha. Excuse me. Kule workshop sebasinika ke abo comrade bethu abebehambele le event noma le workshop ukuthi naku ukufanele basinike kona. Uma kwenzekile sizoyenza nendlela yokuthi sithole ama interviews ambalwa kulabo abebelida le workshop. Sizozama ngako kusemandleni ukuthi sithole excuse me usihlalo waseMpumalanga makunokwenzeka. Ngambusiswe Mkhwebane asinike ibrief yokuthi excuse me ihambe kanjani i-workshop and imaphi lawo guidelines ebebekhuluma ngawo okufanele siwazi ku-MK Party eMpumalanga ukuthi yilokhu nalokho okuzokwenzeka. Makunokwenzeka futhi sizowenza nomzamo. Sohluleka sizamile ukuthola nayo elections manager omusha uComrade Johan Machiyane ukuthi asinike yonke leyo information. Sizokwenza lokho, sobona nje ukuthi sithole ubani ozosisiza. Yeah, siyabonga kakhulu ke ilokho. Mhlambe nje singakuveza ukuthi njengoba beqhubeka le workshop kwaba ne moment of silence lapha khona bekhonjulwa loyo bengumfowabo umama Obusiwe Mkhwebane, uFethi Mkhwebane osedlulile emhlabeni. Nakho kwenzekile njengoba bekwenziwa leyo moment of silence. We are safe in the soul of the Job of
Yes, injalo indaba. So bebaba ningi impela bebehambele le workshop. Uyabona ukuthi ibinogqozi futhi uma ungayibheka kahle le workshop ibinogqozi. Uyabona ukuthi ama-comrade aphume kule workshop enogqozi novuvaba nofuqufuqu lokuthi kuyosetshenzwa. MK Party iyafuna ukuthi ithathe iMpumalanga, MK Party iyafuna ukuthi iwine omasipala baseMpumalanga, ikhone ukuphatha eMpumalanga. So ilokho kwenzekile kule mpelasonto esidlula kuyo. Njengoba sengishilo-ke sizozama ukuthola ama-interviews ambalwa mhlampe ku-video elandelayo eqondene neMpumalanga, sizwe about ama-details akho konke lokho. Sizobona ukuthi sithole ubani ongasinika yonke i-feedback. Nobaba uNkosi-ke sinaye thina ngapha eMkhondo, elections manager waseMkhondo, engicabanga ukuthi naye kufuna sithole interviews ukuthi asinike i-feedback ngakho konke lokho okwenzekile ukuze sithole ukuthi kuzohamba kanjani. Siyabonga kwabafethu. Ngicela bonke abangasubscribe subscribe. Ngicela bonke abangafollow ku-TikTok bafollow. Siyabonga kakhulu. Na i-video ebonisa ukuthi bekunjani laphiyana ama-comrade ehlangene ku-workshop eSteve Tshwete. Siyabonga kakhulu. Asihlangane ku-video elandelayo. Na i-video yase-Steve Tshwete iyalandela. Thank you so much.